Bathi njena lento mfazi le yini umsebenzi womfazi unamanga ukhona umsebenzi womfazi ungathi mawuxakekile wena usuthi awukho umsebenzi womfazi thina siyayibona ungayini nje unkosikazi engekho ungala abashumayeli lapha ungayini nje ayikho into ngaba yiyona sifunele izingane ezigane zikhasa ukugana ngizengatshela ezami lapha ekhaya ngathi amakhosazana ngizela into ayiningi kakhulu zintathu uright kodwa ke ngoba isizwe su7 ngidinga like 6 nje ngeke semba right iphethe ishumi mina ayangilenza iphutha kuhle ukuzala kakhulu ngoba noSathane uyafika ekhaya uzothatha ngokwakhe lezingane ngizele usho njalo uShembe uthi awu esho nengane odwa yomfana athi awu yaphela yahamba emhlabeni awu kubi kuba nengane odwa ngoba umndeni nomndeni ufika uzala ingane uSathane bese ikhomba ungezakhe kuze lezi zakhe manje mawuzele kodwa afika sekhona kokodwa yabona zo7 insizwa intombi ezintathu ngifundisa ingane zami ungabi nasimilo ngilalanike amakhosazana yodwa nje izinyaka wokuqala evasithi inkosazana ezochoose namajazi insizwa angikhulumi ngento engayenzi njenganeni zami dayelani ngani zami umkhonyana wokuqala engimdingayo udegree noma udiploma tshela amakhosazana lapha ekhaya wena mongilethela umkhonyana njena ngifuna ingane yami namakhoyana ababili ngifundisa ungayiphathi kahle kanjani dalani amakhosazana ngifuna amadoda amabili kuwe yes batha eyoqala indoda udegree noma udiploma esibili ke singabona ke sipholo ukuthi wenze njani mntanami singabona ke sipholo mntanami uthi uqhawula ubana ngisena umsebenzi kuba sokudoda khona kwesibili lo nabafana bami nje ngifuna umfana ukugana ethembu la izo zami ngokuthi uqala udegree noma udiploma umfana lokho abafana bami uthi niyangakhe esipholo uyakanye noma kabili akunamsebenzi kodwa nje manje uthi lo mosikazi umthatha esipholo usengosibili ulama udegree noma ulama udiploma right yabona mawuzoba nengane engayile esikoleni namhlanje na usencupheni ungabi nawo umuzi kusasa usho code 14 namhlanje ufuna umatric ukushayela itruck ngoba lapha niyadeliver kunama invoice lapha noma delivery note ukhuluma isingisi lapha reception mawudeliver impahla funa kubale funa kube nawo matric ozoxhumana nomqashi wakho nenkampani osukuthule kuzona usade mangishayela imoto kuyafana ifundela imoto mangikwazi ukushayela funa kwazi ukuxhumana nabanye abantu uzosebenza apho ngalukhuluma lolulimi lokucela isinkwa manje lezi ingane zintathu izinto ezophilisa labantwana thina zisizile esibambile khona la izinhle ingane esikoleni ngifuna uqamba manje lento niyibona nje bafana eqala ingane nathi sayibona yo manje banisangana nisanso amantombazana isanso into engekho abanye mfana mangabamba isikole nje mfana uzuqede ayazalwa mfana zonke izinsuku ukubeka ngami ngiyangicela laba ngabakathola abantwana abayenhlala isuthi bamba khona lapho winkinga uba nengane wekakanwa ushimbo shodo ngoba mawukhulisa umuntu esikoleni mancane amathuba ukuthi ushade naye futhi mancane umekhona amancane ngalendlela ukuthi ufuna uzufaka ibuku uzulibone lelo thuba ukuthi ushade umuntu obufunda naye by the way ke laba nifunda nabo esikoleni bafana badala kunani ekhuluma ke abayazi babesifazane banesibusiso sokukhula masinyane kunathi
umuntu ozale umuntu esifazane ndinzalo ngosuku olulodwa bazongibopha bethi ngiyacwasa ngomnyaka. Kodwa mazalo namhlanje nenkosazane zalo namhlanje yena singishiya ngo5 years bese. Sizalo ngosuku olulodwa. Ngeke bayiqondeke abafana lento. Ngoba khona umfana seyibonile esikoleni bafuna ugrade 11 kwethu ubona ubakhodi lapho. Uyaphupha ebini. Mdala kabi lo muntu lo. Mdala kabi. Umuntu enzelwe ngosolodwa mdala ngisho ingqondo umuntu wesifazane ivuthwa kuqala kunowesilisa ulandela ngemuva umuntu wesilisa. Manje abafana bayazi funa sibatshele indlela yokuphila ukuthi angekho umakoti esikoleni ofunda naye mase university umakoti wakho ngemcela usule seprimary. Noyibona mase nifike kuyona lento engisho. Makoti wakho ngempela usevasithi ngishathi uswenza i3rd year kodwa umakoti wakho useprimary. Nangu umkakho ozoqhubana naye ibanga. Funa kube makoti athi kubamba ngemuva iminyaka. Kodwa phela abathi abaculi Aliya basho ngesigisi age ain't nothing but a number. Ain't nothing but a number. Ngakusho phela makusekuhle kodwa khona kuzohamba uyibone letekisho ukuthi hey baqinisile Mshumayeli Mkhwanazi sibusisele ukuthi abesimame besifazane babusisiwe ngokukhula masinyane kunathi. Kodwa izongisiza ngiyabatshela abafana noma ngise-university ngikhuluma nabafundi bashumayeli bafamily mabatshela indaba ukuthi njalo nomkeni base-primary laba la university abethu bevele bekayiboni kahle abafana indako Mshumayeli sebebona umakoti bathatheni kulungile phela kodwa ke ngibekile iminyaka ngizoyibona lento engisho ngizoyibona lento engisho ngoba umfana ufuna maqede esikoleni usebenza ufuna uqala ukuthi ukorobha ikhaya. Inkosazane ithi iphuma ithi qeda grade 12 ezinyaka wesibili wesithathu isino 19 no 20 isikulungela ukugana. Manje mawufunda nayo mawuyithatha ufunda nawo uzobe usebenze nini yona lo ndlu leyo zongena kuzo buyakhe nini zona zonkobo zobuyithenge nini. Mawumfana ufuna uqala usebenze ube nethulumu wakho lokukhulisa nje ukhulisa uma ukhona uthulumu wakhe lo yihlo ubeka imali wakheke wenze lokusa phambili. Sifuna abantwana abazoba njalo ngoba zintathu izinto ezophilisela abantwana igceko zelwe kulo. Mawuzolibamba igceko libambe nangamazinyo ulandele zonke izinto zakhona zegceke uphethe isitifiketi sokuphila kamnandi emhlabeni. Okwesibili into efuna uyibambe nangamazinyo uma umuntu omusha isikole imfundo uyibambe imfundo. Okwesithathu mawufuna ukuphila emhlabeni usugcwalisa bamba lenkolo esikuyo kuNazaretha uyibambe nangamazinyo. Ayikho into edlula uShembe emhlabeni ayikho into edlula ilobuNazaretha emhlabeni. Singakhona izinto ezinhle kodwa sizophela uShembe kapheli. uShembe ukwazi ukutshela ukuthi kusasa kuzoba nani kuwe. Ukwazi ukutshela ukuthi ucela ingane yomfana athi kuzoba yesibili lenoyikhulelwe yentombazana. Isho njalo inyanga izulu isemzini wakithi ekhumbula-ke umuntu ayesafunda high school inkosikazi yangapha ehluhlwe kwaMduku izocela ingane iguqile ngizocela ingane yomfana ethi inyanga ibayazi inyanga izulu abadala. Hey wena uzokuthiwa phathi ingane zabafana mina yesho nje kanjeni madoda inyanga izulu uzokuthiwa phathi ingane zabafana mina yake kuthanda nje kubhekiseleni awungena isikhumbuzo sakhe ey'nsukwini siyanje ebuhleli nawe Mshumayeli othatha umbhobho adubuko nyanga izulu isiyazi. Nyanga izulu iyona ehleli phambi kwethu. Wena isikhumbuzo asile isikhumbuzo esaphila. Uyani umvakeli usindekamazi
uzokhuluma uNyazi ulisiwe uNyazi